Sanibonani wengane zakwethu, uGodole ukaNkomgodole umfana, kanti udaba ke niyalwazi. Mphakathi waseNkongolwane, ngicela niphuthume masishane. Mphakathi waseCliffdale, phuthumani masishane. Mphakathi kawa 23, sondelani masishane. Mphakathi waBaqulusi, sondelani, kuyaphuthuma. Ngifuna ukuba sweet and short njengami nje. Yeah, it's good, it's nice. Lalelani nginichazele, kunodaba oluphuthumayo. Ngifuna ukunibonisa ukuthi ngempela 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 kubaphathi baseBaqulusini noma kumeya waseBaqulusini anibalulekile kangakanani. Ngifuna nje ukunichazela intwanyana encane. Umeya walapha eBaqulusini, uMkhwanazi, umeya kunengane yakhe esebenza lapho ngaphakathi emkhandlwini, esebenza egesini. Wayengeke efune enye ingane yomphakathi, njengoba umphakathi uhlupheka kangaka, afake ingane yomphakathi. Anibalulekile, wayengeke kwenze lokho. Lapha ngaphakathi emkhandlwini, yena umeya futhi unonkosikazi wakhe osebenza ngaphakathi emkhandlwini, waneda ukungena kwakhushulelwa isikhundla. Kusho nje lento le yalapha eBaqulusini, kwamazenzele, kukwamachanca, kukwampunzi edlemini. Umphakathi waseBaqulusini akanendaba nawo umeya. Ikhansela linendaba, amakhansela akhona awanendaba. Wobona ngokuthi ikhansela eliwumfowabo kameya elilapha eWard 1 eNgoje, unkosikazi walo usebenza lapha emkhandlwini, unkosikazi wekhansela laseWard 1 eNgoje, unkosikazi walisebenza phakathi lapha kwa-motor licensing. Zonke lezi khundla enginibalela zona, asikho nesisodwa ke kwaphuma ipost yakhona kwathiwa applyani, bathathwa bafakwa. Bese kuzoba amakhosikazi kameya waseZululand asebenza lapha emkhandlwini. Enye nje yamakhosikazi akhona isebenza emanzini, kodwa lapha emanzini ayisebenzi. At the end of the month iyahola, ihlezi ilandelana nomeya njalo waseZululand, but at the end of the month uzothola imali, uyahola. Kwakungeke kuqashe umuntu womphakathi ukuthi asebenze khona lapha emanzini, ngoba lo mama akasebenzi ngaso sonke isikhathi, hleze ehambela nomeya, but at the end of the month uyahola. Omunye ke nje utamzela amathenda lapha kwamasipala, uhleli isidana udexe. Bantu basewa 23, ningama decider njengamanje ukuthi nibabonise abantu baseBaqulusini, niphinde niwabonise amasela e-IFP ukuthi it's about time ukuthi aphuma njengamanje. Ningama decider, niyangizwa ukuthi ngithini kini? Ileyo nto engizonitshela yona. Bese lapha emavati elikanini khona umndeni wakaMkhwanazi, khona umndeni wakaKhumalo. Uma ungesiwale walezo bongo lezo, angeke uze usebenze emavati elikanini, ngoba omeya baqasha ihlobo zabo kulomkhandlu lo mkhandlu kwamazenzele. Umphakathi abanendaba nix nawo. Kunengane womunye weyikhulu ze-IFP lapha ku-NEC, uMasango, isebenza lapha ngaphakathi. Kwangeke kuqashwe enye ingane isebenze lapha? Anti kuyabhekelelwana ngobuhlobo nangokwazana. Umphakathi waseBaqulusini abanendaba nawo, abanendaba nani as umphakathi waBaqulusi. Ama-pothole lapha edolobheni eBaqulusini into ongakazi uyibone. Ungageza ingane nawe, ungageza, ugeza ube clean. Bebethi bayazama ukwavala, bagijimela kuma-by election ngoba befuna ukuyokhohlisa abantu. Ngizwile kuthiwa no-premier waKwaZulu Natal ubekhona eyokhohlisa abantu khona lapha eBaqulusini. Kuzoba uThula Sizwe Buthelezi, ubekhona naye lapha eyokhohlisa abantu eBaqulusini. Isikhathi manje laphana kufakwa, anti kusebenza iNkatha, kuzosebenza i-ANC. Ma ungekho nje kule kulezi inhlangothi embili futhi ungenahlobo, angeke uzungene lapha kuloya masipala. Ubona abantu sebengaphakathi kungazange kuphume post, ungazi ukuthi kuqashwe kanjani. Sekuyisikhathi manje, mphakathi waseBaqulusini, mphakathi kawa 23, ukuthi nibabonise ukuthi emva kweminyaka benixhaphaza, benenza yonke lento ade benenza yona, isikhathi manje sokuthi nani nibuyisele back. Kwakusemnandi benishaya, nani buyiselani kibo, nibakhombise ukuthi inini enibakhulu kibo. Ngizwile kuthiwa bafika nokudla neyingubo nemishini yokugunda utshani ngoba bezonithenga ivoti lakho. Njengoba babona beshanga imizi enama-aircon, ikhuluza kuloya masipala kunamabhoholi, ivoti lakho. Lela bakuthenga ngalo kuthiwa njengamanje maniyovota nifike nishuthe lapha ubuye bazokunikeza u200 uzubona uba nenza iphukuphuku kanjani. Ivoti lilodwa bazonibiza u200 kuthiwa wofika ushuthe khona uzothola u200. Phaphamani mphakathi ka-23, phaphamani, it's about time ukuthi lamasela e-IFP aphethe umasipala sebaqulusini aphume njengamanje. Uwa-23 siwuthathe, imeya izobenza ngakho konke okusemandleni ngoba iwadi yayo leya uwa-23 izobenza bonke ubugebengu, bazobenza bonke ubugebengu, but fanele nina mphakathi kawa-23 nihlangane nibumbane yenzeke lento. Isikhathi manje sebenixhaphaze kakhulu ebaqulusini. Kukangaki nje ufaka ama-CV lapha kuloya masipala, kukaningi awuqashwa. Angithi uyabona, ubona ngabantu sebengaphakathi ungazi ukuthi bekade ku-applywa nini, kwenziwani, noma ngathi uwabonile amanye asuke sena vele usuke usulahlela nje wena, basuke sebekhona abantu abazosebenza lapha. It's about time now. Khulumani ngevoti leni bantu baka-23, ningama-decide manje ukukhombisa bonke abaqulusa ukuthi nenze njani njengamanje. Ilokho nje ngani zakwethu engizonitshela khona. Niyazi ukuthi senisokole kakhulu ngamanzi, amanzi amavati elikani akhetha imizi. Ma ekhetha imizi enjalo afika once a month noma once ku-3 weeks, kuyila efika amanzi, but kuthiwa hambani niyovota. Njengamanje bayafika bazonikhohlisa, bayanixhaphaza. Ngicela niphuthume ninikeze nogogo benu noma benu, ngoba ngiyazi ukuthi unazo lezi inkundla zokuxhumana, ukhombisa uma wakho ukuthi uthini ugodole. Ngizobe ngikhona-ke nakanjani ngolwesibili, ngiyeza, ngizobe ngikhona. Nimtshele nokhansela lo wathi uzongibophisa amasamanisi, ngicele walethe lapha ebaqulusini la ngizobe ngikhona, la kuzobe kuvotwa khona. Eyeke ukuthi ufuna ungithumelela ngama-email into engingenazo. Ngiyeza, ngizobe ngikhona. Ngicela niphume nonke mphathi kawa-23 niyokwenza iqiniso, niyokhipha amasela e-IFP kuloya masipala wabaqulusi. Sekuyisikhathi manje. Ilokho nje ngane zakwethu ebengizonitshela khona, ukuthi lamasela e-IFP umasipala sebaqulusini awenza isiphaza shop, azenzela umathanda amasela enkatha laphana. Ilokho nje ade ngizonitshela khona. Udaba niyalwazi, iy'ngane zakho ayisebenzi, hlala ney'ngane inqwaba but abayiqashi ngoba awaziwa muntu ukuthi ubani. Bakwazi mase kufanele uzovota beze nezijumbane zokudla. Leyo nto ayenziwa, uthenga abantu ngensila yamazinyo ukudla. Vele ke inkatha into yayo leyo ukuthi ithenga abantu ngokudla uma ifuna ivoti. Umsebenzi dololo, bazi nokuthi kufanele behlele imicimbi benze, abazi lutho. Izahluleki zokugcina. Ngizobe ngikhona ke baqulusini, definitely showcase, no doubt, ekankomgodo lingane izobe ikhona. Ilokho nje ade ngizokusho ngane zakwethu. Ngiyabonga, sengibe mde kakhulu.